mfethu enzani lapha? Hayi wadoda hey. Kusala ntomjini. Hayibo. Awaba. Hayibo baba, hayibo. Kwenzakalani mfethu? Wasumba umchamo wami, kwenzakalani la? Hayibo ndoda. Manje usiwalele usakhona manje uzochamala ngakithi. Masingabeqinisile bathatha ngempela. Cha mina mfethu bengithi ngiyayichamela ngokuchama ukungificela ngithi ngiyayidlulela mfethu. Hawu mfethu ngiyacela mfethu. Kukwena ndoda ukuthi uyawulinda umchamo wakho uzome noma mina ngiyawuthatha ngene nawo ngaphakathi. Bese ngene nayo ngaphakathi mfana wami. Ngekwazi ukuthi sowenzani mfana wami. Manje uthini ndoda uyahlala uyilindele umchamo wakho uzome noma ngenza ngithatha ngene nawo ngaphakathi. Hawu mfethu angeke ngizolinda mfethu ngcono ngizohlala phansi. Awuyahlala. Hey. Thakasa ngempela lo muntu. Ngizohlala la. Engabwenzani wendoda la. Hawu mfethu ngiyaxolisa. Ngabe ngithi ngiyayithathela mfethu.